namanje ngikhuluma nawe enhlizweni yami ngiyazi siyagcina ukubonana mina nawe khohlwa bhuti ngeke uze understand bhuti yabo lento yami bhuti ibuhlungu ngoba even ukuzama ukuyibulala sekathathu uzama kodwa hlale esibhedlela amasonto phume phinde futhi angishoni angazi ukuthi yini lengaka bhuti engayimbathisa mina cause angaze ngitshontshe enebhuti futhi ngamanga ngiyakusaba ukutshontsha hayi ungakwenza ukuthi kodwa impilo yami bhuti ayihlangani into engibhuti ngitshela yona ukhona umuntu oyokutshela ngami otshela the same thing isithole sami ngami enebhuti angazi yini le ngaka mina enginayo angazi ngoba abo sengibhale ukuthi ngizoya kuyena baba lo alahleka yonke into yami ngagcina ngasayanga kuyena ngoba ngithi hayi ngizoya kuyena ngifike ngimbikele kumchazele because into engiyifisayo mina bhuti ukuthi ngithole umuntu bhuti ozongihlamba bhuti avule nenhlanhla zami ukhona ukuthola umsebenzi ongcono ozokhona ukuthi ngiprovide ingane zami ngoba le ndala ingane iqala isikole nje ngoJanuwari next year iqala nje bhuti isikole next year imali engiyiholayo ayikho. Nginibingelele-ke nginamukele kwi-Real TV1 Stories. Ngiphinde ngabuya namhlanje siku-secret location sakhona futhi emotweni engazuthi imoto nizojwayela-ke ukuthi amavidiyo amanye siwenzele emotweni. Bhuti wami uyaphila? Saphila bhuti njani? No, siyaphila nathi. Usibhalelile waba clear embhalweni wakho wayifaka nenamba yakho. Email address iyona le la noma izovela la phezulu. Nawe ubukayo siyacela manje email address uyisebenzise straight to the point, ungalebeli ushona le nale nale nale, straight to the point, ushiye nenamba yakho uzokwazi ukukuthinta kube lula nje. Nangu mfowethu usekhona wenza vele same thing, ayikho into enzima lapho. Kubalulekile ukuthi usho ukuthi location okuyona if useGoli if usekephi usho ukuthi mina ngisendaweni ethile ukuze nathi sibe ne-idea ukuthi okay lo muntu sikhuluma naye singaplana kanjani ukuthi sikwazi ukuhlangana kube lula uma usekhe but-ke singamoshi isikhathi. Uyaphila mfethu? Saphila bhuti njani? Siyaphila. Isitori sakho side mosixoxa ngizwile kodwa for i-benefit yabo bonke abantu sicela nje usiqale ekuqaleni ukuthi kahle kahle wena ubani ukhule kanjani? Ngibonge leli thuba leli ngibingelele nani babukeli. Igama lami nguBongumusa, isibongo wakagcina. Kodwa isibongo sami anginayo isho ukuthi isona ngempela yini. Ekukhuleni kwami ngakhula nobaba kanye noma i-stepmother. Ngihlala nabo eHammersdale. Ngithe ekukhuleni kwami bhuti, ekukhuleni kwami uma ubengiphi indawo yokulala kodwa izinto kade zenzeka la ekhaya uma ubenzela kakhulu iy'ngane zakhe kunami lezi ay'thole nobaba vele. Kodwa njalo uma ubehlala angikhumbuza athi angiyona ingane yakhe and kumele ngihambe la ngoba mina ngiyabaphazamisa benobaba. Kuthena ekukhuleni kwami uma noma kade sinaye uma bengimthanda kodwa ugcine ma esenza ukuthi nami ngigcine sengiba nayo inzondo leyo ngoba bhuti kade ngisonta eZayoni. eZayoni beyingasekhaya khona iHammersdale la kade ngibuye ngibalekele khona umama eseqala ukungihlukumeza. Bagcina kulo muzi lo sebengithatha ngazi ukuthi kumele ngihlale nabo. Ehlaleni nabo bhuti belingapheli isonto uma angilande. Athi hhayi seku-right angibuye ekhaya. Ekubuyeni kwami futhi ekhaya aqale uma futhi aqale ukungihlupha. Uma wangenzela isitifiketi, i-stepmother, uma wangenzela isitifiketi kade ngisemncane, kade ngisafunda amabanga aphansi. Bengaphosisi kade ngisakhona la ko-grade 4 ngoba ngiyakhumbula impela yesisitifiketi. Ase mase siphumile isitifiketi ubaba khona usisi amthola. Bathi beganga naye uma wathola. Okubuhlungu uma wathola ngami, ngikhuluma iqiniso. Uthi ubaba
benalo umama lo uzobe engithanda yena lo kade ethandana nobaba. Ubaba mefika mhlampe afone usisi lo akhulume nami. Oh yes. Kanti ubaba uzohamba angabuyi ekhaya iy'nsuku. Shuthi ngenxa yokuthi bengimsaba uMaNdlovu. Semengimsaba uMaNdlovu ngamtshela iqiniso sithi ubaba hhayi kukhona omunye umama ubona ukufika sinaye sikhulume-ke efonini athumele izinto kubaba. Kanti angazi into eyenzeka uthi ubaba mebuya wadabula iy'tifiketi zababa zobu-security wadabula nesitifiketi sami. So mama esidabula isitifiketi sami bhuti ngangaba naso isitifiketi. Esikoleni kade bekufuna vele lokho isitifiketi. Wagcina uma engasayingeni-ke indaba yami, ngagcina sekama-social worker angisizayo. Ngoba ubaba umuntu onganendaba. Ngingazi ukuthi yini le kade eyenza ngoba kubaba yimina kuphela umfana mase kuba amantombazane amabili okuwuThando no-Andisa. Uthe mase kusuka lawo bhuti kade kuwu-2010 babona vele nomphakathi nawo ususho ukuthi ayikho yini elinye ikhaya eliyihlobo ongaya kulona uhlale nayo ngoba le mpilo le yokunjalo awone bhuti mina ekhuleni kwami bengisisizwa abomakhelwane kuze kube yini namhlanje. Bagcina ubaba sebengihambisa le Claremont kubo kababa ubaba la ezalwa khona. Semengifika khona bhuti eClaremont kade vele nami ngingakayinaki impilo ngoba kade vele ngisakhula ngisemncane. Ngizwe ukuthi hhayi kunesilwane owambathiswa sona, khona isilwane esafaka kuwena. Okay, ngicela uyibamba le call le. Khona umuntu osenkingeni. Dokotela. Hayi. Okay. eClaremont. Yebo bhuti ngithe mengifika ekhaya eClaremont ngifikele kababa ekhaya eClaremont la baba kezalwa khona. Kababa khona u-anti omdala kunobaba. Usisi wababa wakho omdala. Yebo. Uthe mengihlala naye ayiphelanga iy'nyanga, uphelanga unyaka wonke. U-anti wakhala ukuthi babakho akakulethi ukudla, akayilethi imali yokuthi udle uye esikoleni. Kumele buhambe ubuyele khona. U-anti wagcina-ke esetshela nogogo khona ukhokho owakababa ohlala ka-F khona eClaremont. Uthe memtshela ngami wafika ugogo lo bezongibona ukuthi ubani lo mfana lo. Mebefika ugogo wangithanda, wangithatha ngahlala naye. Lapho kade ngisafunda u-6 u-grade 8. Khona ngeke ngiqambe amanga ngihlale kahle. Ngeke ngiqambe amanga mhlampe khona kade bengihlukumeza kodwa bhuti kade kuba khona lokho ukuthi phela wena awuyona ingane yami yabo and baba ngagcina ukumbona ngawo 2010. Ngisuka eHammersdale ngiye eClaremont. Iwumuntu othembisayo ukuthi ngizoza. Ngagcina bhuti-ke sengibona ukuthi ngoba vele nami ngikhule ngeZayoni, awuthi ngifunde ukuhlola, ngahamba ngayohlola kubantu laba ababonayo. Bhuti ngeke ngiqambe amanga, akekho mina umuntu osewangihlolela wangitshela into ngami. Yabo nje umuntu engigcine kuya kuyena uvele akunike umuthi athi uzosebenzisa la nala. Ngenxa yokuthi vele umuthi vele ngathi siyayazi. Nginokubona bhuti okunye ukuthi hhayi sekuyakhanya manje ngoba bhuti futhi uqambe amanga mina ngumuntu yabo njengawe nje kanje sokukhuluma nawe. Uma uhamba la ngizobe sicefe kuwena. Sinabantu asilasti. Umuntu singazwana manje ngoba manje abanye abantu ngiyabatshela ukuthi bafu ungadini mase usuvuka nje ekuseni sengisidina kuwena. Into engikhule nayo le, into engiyaziyo ukuthi angilazi nomuntu. Umuntu ngihlala naye ngibe ngisicefe. Futhi bhuti ngithe mengifika ekhaya ka-F bekuhlala khona amantombazane ekhaya, mina kuphela umfana. Wagcina ugogo-ke sengakhela umjondolo ngaphandle. Ilawa bhuti engiqale khona ukubona ukuthi ngampela le nto yesilwane ekuthiwa mina ngimbathiswe yona ikhona. Yabo bhuti ngingafuna ukuqamba amanga. Awufike ulale uphuphe bhuti kodwa into ephuphayo hhayi ngoba bhuti usephupheni. Uyayizwa ukuthi ikhona la endlini. Isikhathi bhuti uzoyiphupha le nto uvuka usumanzi. Okay.
Yabo, uma uvuka bhuti usumanzi ngatshela ukuthi mina mhlawumbe ngoba ngiphupha ugogo ngoba sesingena esitejini sesiqala nathi ukuyihlola. Le nto le bhuti ibiyenzeka kanjalo kumina, yabo. And lapho bhuti le nto leyo umuntu wesifazane ngiyamsaba ngoba namanje abantu engihlangana nabo bakhulile. Angivele futhi ngimshele uyena ongisukelayo. Kodwa sinaye futhi asilast. Isikhathi kube mina ovele bhuti amduba angamnendaba naye mshiye phansi. Isikhathi kube uyena yabo aqhamuke nezinto nami engazi chaza ngithini. Sihlukane naye. Le nto le bhuti yenza ukuthi ngize ngibhalele wena manje ngoba into le eyesilwane ngiyayibona ngempela ukuthi iyiqiniso ngoba khona usuku la khona kulo nyaka lo odlule. Ugogo wathi mekhuluma neStemali Hammerstelle bakhuluma kahle naye ekuseni ngoba ngaya kubaba kuthiwa Vumkhiza Clement. Ngacela ukuzicela angigeze angikhiphe isimnyama ngoba bhuti ngiyayibona ukuthi lihamba nami because abo Hammerstelle uma siya ke esontweni mina bengumuntu ukuthi uma siyiqulu mhlawumbe kunesiguqo esilaphesheya mina khona into ekezongihambisa ngedwa yemuva ngihamba ngedwa yemuva mina ngiyasibona lesithunzi uma kunehlathi ngizoyibona into ihamba lapha bagcina sebethini ke esontweni kumele mina ngigade bagcina bekwazile ngoba bese ngifaka nezintambo bagcina sebekwazile ukuthi into le bayibambe. Engifika ke Clement ke bhuti futhi ngalolu suku lo ugogo ke ukhulume noma ekuseni uma vele afake i-voice note nofana lo uyaqhatha uxabanisa abantu uyabona ngazi ukuthi lesilwane lesi asibelethile singaqhuma sigcwale kuyimpethu. Ngabuyela kulo baba lo ngamtshela ukuthi uma uthi wathi ngadlala nale voice note le ngoba into esho uma ifonini vele uqhamuka bhuti awubhuti lapho uzobona la mathatho la ke emzimbeni awadisiye ngoba sengihlala ke village ngoba nami singiyabona vele ukuthi ayikho into esingimele ngoba bhuti yabo esikoleni angikhumbuli lutho mina esikoleni kodwa ngawuqeda ubu-matric ngangawuphasa ngoba kade ngifunda ubu-commerce. Kodwa mongafaka manje ki-test noma kuthiwa ka grade 6 ngeke ngize ngiyibhale yonke into kade ngiyifunda kade kumele ngiyicram sengivuka ngikhohliwe. Manje bhuti nginey'ngane eziwu-2 zabafana. Lawo bhuti lengane eziwu-2 zabafana umndeni wabo awukho right. Nami kumele ngitshengise ke-support yami iy'ngane zami akaze kuphele inyanga ngazange ngiyifakele imali. Angikaze ngitshontshe bhuti anginayo criminal record ngiyasebenza kodwa nakhona ke emsebenzini imali angiyiboni iphelelaphi. Noma bhuti ngasho ukuthi yabo kule nyanga le ngizoseva kumele ngibe nemali kanje koqhamuka something ezofuna ukuthi ngimoshe yona imali le ngithi ngiyayiseva kuyimali le ngikhuluma nawe nje ngisayelo 400 kodwa kumele ngiqede inyanga le ukuthi ngiye emsebenzini. Kodwa futhi mase ngibala izinto engizenzile ngoba notshwala bhuti angene umuntu wotshwala ngiyakuphuza utshwala bhuti uqamba amanga bengiholile bhuti ngiyalithenga lelo bhodlela ke endlini ngihlale ngiliphuza kodwa bhuti angene umuntu owamaklabhu angihlali nabantu ngihlala ngedwa kodwa in the same time bhuti angiboni imali iphelelaphi. Manje bhuti lamathunzi angenza ngagcina sengitholeka indawo ke village. Le ndawo bhuti isemahlathini phansi yimina okugcina khona nawe bhuti ngeke uhlala lapha ngeke bhuti uhlale khona even uma wengane lo besibili ubesaba ukulala khona bagcina nami sengimforce ngoba phela uyabona ukuthi ayikho nendawo engizoya kuyona iyona ndawo engizoya kuyona. Bhuti kunobaba akade ngimlandela ku-YouTube kusuka ngo-2021 2 plus 2 ayikho ividiyo yakhe engayazi njengayo nawe ividiyo yakhe ayikho ividiyo yakho engayazi ngoba wena ngaqala ukulandela bhuti usalandela bona odokotela kaya bhuti bagcina ususiza abantu ngiyakulandela njalo ngoba kuye emsebenzini khona ki-Wi-Fi njalo uma ngifika khona ngifike ngidownloade mase ngifika endlini ngifike mase ngiyabukela bhuti okwe-ID ngagcina ngiyithola i-ID ngikhohlwe ukubukela lapho i-ID bhuti ngayithola kanjani khona ke primary ke esikoleni
umeme lo wangixhumanisa nama-social worker. Kanjani bhuti? Ekhaya khona lapha kama ngakhona khona omunye umuzi esadlalayo kuwona njalo. Kulo muzi bhuti kaduka kifoni, ngiyalikhumbula lolo suku. Mekuduka kifoni khona bhuti, futhi kube yinto yebuzwayo mase iyaphela la sixoxe sabe sekhaya. Semeqala ki-generation kebusuku ngangena ekhaya kinokhe lomndeni lo uzosho ukuthi imina umuntu otshontsha ifoni and imina umuntu obedlala khona. Uma uNtayisha bathi vele uyena, uma bangikhuluma kubona bangishaya sahamba bhuti ngagcina ngiyivuma ifoni. Ngayikhomba emahlathini, masifika emahlathini angiyitholi ifoni. Ayikho bhuti indawo enjengayikhomba kuyona ifoni ngoba nami bhuti yabo ndlela ubaba abengishaya ngayo, bengishaya njengotanga wakhe ngisemncane. Ngayivuma ifoni. Kafika amaphoyisa la ethi hamba nobaba lo sayibheka ifoni bhuti sangayithola kuthiwa angibuyele ekhaya. Ekhaya la khona bafike bangishaya khona ubaba bebenoma bo-2. Emva kwey'nsuku wafika uboma lo muzi, efike ephathe ingubo zokugqoka, wafike washo ukuthi hhayi ifoni bayithole ngale kwekhabethe, ibiwe ngakhona, uyaxolisa. Futhi esikoleni-ke umemo lo wagcina selibona udaba lami bhuti mina kade ngidabukelwa abantu. Le ngubo zokugqoka esikoleni bhuti bengigqoka ngenye indlela ongeke nawe uze uyithande. But umphakathi bhuti bukhona ukungikhava. Uma meyizinhle-ke izinto uzoyithatha ezinye igqokele le ngane yakhe ekuyi-tomboy. Ngagcina ngiyithola bhuti isitifiketi. Isitifiketi sami bhuti into ebuhlungu kakhulu. Imina engasho-ke iminyaka yami engingayazi nami. Ubaba akazi ngisho ukuthi ngazalwa nini, ngokwaba isibongo. Ngoba nesibongo lesi engisibizayo ukugcina. Uma sengithola esakhaba uma futhi la ayeshadele khona. Kagcina. Okay, ubaba wakho waba isibongo. Baba bakaJali. Shuthi wena ku-ID yakho awukho uJali. Ngibiza ukugcina. Angithi bake bathi laphaya kumele ngibe isibongo sami ngoba ubaba bebenoma abashadayo. Okay. Ngizocela futhi ukubuyela emuva ngoma. Uma ngikhule ngamazi lo ongizalayo. Uma bengamazi kodwa ngingazi ukuthi uhlala keDazuko. Ngithe bhuti mase sengifika eClermont. Ngithe ikemva uqeda isikole ngaqala uma ngambheka. Ngamthola uma eDazuko. Engimthola uma bhuti wakhala umana. Sakhuluma naye sa-right. Kodwa akafoni. Pheleleke iminyaka uma akafoni. Phinde ngibuyele kuyena. Manje umuntu o-right. Noma mhlawumbe uyayikhalisa noma wenzani. Bese sengimbuza mama mina nguba. Washo ukuthi hhayi ukugcina isithakazelo. Khona futhi akanayo kisho uthi wena ubaba kaMshweni. Hhayi ukugcina kumele uguqule ubize uMshweni. Umshweni wababa. Uthi kubo-ke lapho uma. Okay. Ugcina phona. Yilapho ayeshadele khona. Okay. Kodwa uma bhuti kunamhlanje futhi angimazi ukephi. Uma alipheli uma namhlanje ngizombheka ngimthole. Ngazi ukuthi siba right. Emva kwalokho uma adisappear. Ngathola umsebenzi ngePhone S emathayini. Wafona uma ayethi hhayi ufuna ngimrentele uney'nkinga. Ngabuza i-boss, azi boss uma ngisanda kumthola kodwa usefuna into kanje nakanje. Wathi hhayi boss lo muntu ufuna ukukuyuza. Yabo uyakuyuza. Emva kwalokho uma sa-disconnect-a naye. Sikhuluma nje emasontweni adlule ngisanda kuthola lo msebenzi ngoba uPhone S usanda kuvalwa. Bashaba-ke iy'mali ngoba ney'mali zethu zanqwamba zonke. Iy'mali zethu lezi zeminyaka yonke ngoba ubopheleleke iy'mali. Kanti le mali lezi abay'fakayo zama-UIF bayay'faka base beyayikhipha. Uma siya lapha ke-MIBKO kuyabonakala ukuthi imali iyangena kodwa futhi imali bayayiphinda futhi bakhona ukuyi-reverse. Baphinde basiholele ngayo leyo mali leyo. Sagcina imali zethu singatholanga kanjalo. Futhi uma wezwa ukuthi sengiwutholile umsebenzi
uma bese ukuthi angisasebenzi ubhalele inkampani. Bhuti ubekhuluma njengomuntu othi siyakudabukela-ke manje buya uzwane nomndeni. Ngosuku ngiphoste khona isithombe sasemsebenzini si-welcome manje nje. Avuka ekuseni uNoxolo ukuthi sengiblockile, akasakhulumi nhlobo nami ku-WhatsApp. Mengifona ubika amabika bhuti akacacisi ngazukuthi manje bhuti imini umuntu obalekela umndeni. Uma angikaze ngiqede usuku naye, uma angasikaze silale naye endlini eyodwa. Uma yabo nje ngamgcina umbona ngoba ngithe ngicela hlangana nje e-K_F_C sakhuluma naye. Ngamtshela manje nginabazukulu manje. Ngiyafisa sabakubona. Angazi noma mhlawumbe lesilwane lesi esimbalekisayo noma yini. Bhuti sona bhuti isilwane bhuti sikhona. Wena why ukholelwa ukuthi isilwane uneshoka kangaka? Uma bagcina eshilo manje bathi lesilwane lesi sibelethile ngase ngagcwala kimpethu. Ila khona abanginika khona isithombe. Sokuthi sikhona vele ke isilwane. Mocabanga sifika kanjani? Ngiyicabangela nje. Bhuti ngeke ngiqamba ngoba nawo uMandlovu ubaba kade kebuya ngomuthi. uMandlovu bekhona ukuthi awashe iy'ngubo ezodwa isonto lonke ekhuluma kuzona baba mehambile kebalekile ubaba. Akhulume kuzona ayineke. Nantambama uzoyithula ayiwasha akhulume kuzona aphinde futhi ayoyineka. Ngeke liphele-ke isonto uzobuya ubaba. Mase ubuya ubaba sekuyimini umuntu ose-wrong. Wagcina sengixosha-ke Hammarsdale. Okay. Uma uhlola abantu abakutshintsha eqondile. Abanga kodwa lithi Hammarsdale kenza yona ibasho vele ukuthi kunesilwane ubhuti ambathiswe sona esimlandelayo. Enebhusilwane lesi angilazi nomuntu wesifazane. Nginayo impela uma wengane. Kodwa mina sengibhekele ingane yami ukuthi angimele ngimbalekele ngoba yabo ingane yokuqala bhuti ngiyicela ngokweyibona so. Naye indlela esahlukana ngayo ngeke ngize ngikutshele ukuthi kanjani. Inganani manje? Le yokuqala kina 5 years. Ngina 5 nami. Yabo nje namhlanje i-birthday yayo. Iyazala le yokuqala. Le yesibili-ke ina 18 months. Okay. Le yesibili. Bhuti impilo yami bhuti ayikho right. Yabo manje ngihlala khona bhuti isemahlathini. Ngiyafisa wahlala ehlathini wena. Ngiyabona sifuna ukubuza leyo part leyo. futhi bhuti ekhaya eClermont ngihambe khona izinto zingasekho right. Futhi kunentombazane yakhona ekhaya amantombazane zanemabili. uLondi mase kuba uNana. Mase kuba ugogo nabafana abawu2 abancane. uNana uphuza kakhulu utshwala. uNana meyiphuzile uyakhona ukukhipha intela enhlizweni yakhe. And eClermont akekho umuntu ongayazi impilo yami ukuthi injani. uNana mase ephuzile usho yonke into ngami. Yena wasekhaya lona kanje. And eClermont nginabangani and futhi ngakade ngikuvezile ukuthi kade ngibuye ngilale nabantu abadala. Umuntu omdala ukuthi umunye umuntu sinaye seke satshontshana, omunye uyangizwela, angitshela. Ngagcina bhuti-ke sengivakela endlini ekhaya eClermont. Mengibuya emsebenzini ngithenga vele ukudla khona. Kodwa ngenxa yokuthi i-TV kade ngingasayibukeli. Sengihlala endlini ngibukele ikhompyutha. Hayi baqale basho ukuthi hayi lo muntu uyasizonda akasifunda ekhaya indaba angahambi. Basho njalo nje ngibona abangibuyise emqashweni. Ngoba ekhaya nakhona eClermont noma kade ku-right kodwa ziguqukile ke izinto. Manje labantu lawo 2 abalayo awalapha kagogo. Ingane zakhe ngogogo. Okay. Ingane zakhe umfana bakhona usashona. Okay. Obemdala. Bhuti abo ngagcina sengihlala emqashweni ekhaya bangibuyisa emqashweni ngoba emsebenzini bese sihola ngo-half. Sibethola u-half namhlanje uma sothola next weekend. Bathi ugogo hayi angibuyi. Ngenxa yokuthi ekhaya ngiyazi ekhaya kahle bakuthanda mosafika. Baqala bakujwayela bayaqala bakutshengisa. Ngathi ongcono ngizovalela endlini kodwa ukudla ngizokuthenga. Bhuti angazi ukuthi ngenza more ngoba nogogo nagcina sengijikela. Ekhaya wonke umfana ofikayo ekhaya ngafika wena manje uthandana nosisi wami. Vele uma uthandana nosisi wami uzolala ekhaya.
abafana benza njalo la uzolala ekhaya. Gcine sekuthiwa mina angifunde kuwena-ke izinto ukuze zenziwa njani. Ufunda kanjani umuntu olala kantombazane? Ya. Abo bhuti ekhaya umndeni o-right wona kule muntu noma ungekho rich kodwa bayakhona ukuthi silale sidlile ngoba nami futhi manga angazi ngilale ngilambile. Kodwa indlela kade sekwenzeka ngayo agcina sengihlangana nomunye ubhuti oyi-Nigerian, i-Mozambican kuthiwa uGabriel naye usebenza lapha e-Hyne ngasemsebenzini. Engamchazela udaba lami yena futhi naye uyalazi ngoba uqashe phesheya kwasekhaya esitendeni. Basho futhi ibona basho njalo ukuthi wena uhamba ngani, indaba ubungafuni ukuyimela, yabo. Ngagcina sengimubeka ukuthi okay ngizokwenza njani, wathi hhayi ikhona indawo le engiyaziyo ke-village ongathola kuyona-ke site. Yimi lo bhuti ngasuka ngeya la e-Capitec, khuluma iqiniso bhuti angiqambe amanga. Fika e-Capitec ngoba kade ngisebenza ngaboleka imali khona Ebhenki. ebhenki. So ngangifuna khona ukuboleka u-25,000. Ngenxa yokuthi emsebenzini besihola ngo-half. Wagcina kodwa lo sisi lo wabathi if ungaya manje kuye emsebenzini ucele ngcono bakwenzele le print eyamanje, i-slip yamanje. Zokhona mina ukukwenzela ukuthi uthole le mali ngoba kuyavela la ukuthi uyasebenza. Nangempela bhuti ngabuyela amabhosi vele ayangithanda. Awatshela amabhosi vele amabhosi bengikhale kona inkinga zami ngoba nengane zami ke zine zikhuliswe, ingane yami lokuqala nje ikhuliswe yibona, benginika izinto, benginika imali. Ayichazele ibhosi nangempela iyayiprinta yanginika i-payslip. Ngabuya ngeza la e-Capitec bayikhipha imali same day yangena efonini imali kwaku-18,000 something. Nami vele ngine-full payment le-ke semsebenzini sihlanganisa malini kwaku-26,000 something bhuti. Engamtshela Gabriel hhayi senginayo imali esikhona. Ngathi kuyisonto ekuseni sahlangana nalo bhuti lapha e-village. Lo bhuti noma ngilutho noma ngenza ngoba saqhamuka ngemuva ka la ngihlala khona ezansi. Uma uqhamuka ngale kuba sesengazi ukuthi indlela iyehla so ngazi ukuthi umgaqo useduze. Kwathe manje sanyuka intaba ende esiphumela emgaqweni and mina wokugcina ngci wangidayisela leya ndawo ngo-7,000. Kaya bhuti ngahlula ugogo esikoleni sasebhenki ngabaleka. Manje ngiyakweleta nje ku-Capitec. Angani ukuthi ngizokhokha ngani imali yakhona. Ngahlala khona ngagcina sengishintsha ne-bank account ngasebenzisa elinye ikhadi-ke manje ngoba sengithole omunye umsebenzi ngoba into engibalekayo bhuti iyodwa. Yabo bhuti kutshela iqiniso imali engiyiholayo beku-30,500 kodwa ngizokusho nje leya manje ngihola u-7,100. Kuleyo mali leyo bhuti kumele kubanjwe ama-UIF lawo mase kusala u-6,000 something. Kuleyo mali leyo bhuti kuzomele ngifakele ingane 1,000 ngifakele nale yesibili. Uyavakasha lo okugcina kumele ngithenge something, kumele ngithenge ukudla. Emva kwalokho uma kusala imali yokugibela nayo bhuti imali yokugibela hhayi ngoba ngizogibela ngayo yonke inyanga. Kunenkinga evele iqhamuke phakathi. Yabona ingane yami le yokugcinayo igulile yona-ke njalo even iye eklinikhi kade sebemazi uqhawe. Ngagcina esesuma udokotela indaba ingaki kubantu abesiZulu. Bagcina sebekhonile-ke ngoba beminqena uqhamukeke lo moya. Yes. Awona khona usuke ngatshela khona ukuthi hhayi usedlulile emhlabeni. Bamphampa eklinikhi bamphampa babuyele esimeni. Kumanje nje u-right uqambe amanga akaguli. Kodwa indaba bhuti kisingimina lesilwane bhuti sikhona. Futhi bhuti mengilokhu ngilandela amavidiyo lawa angifuni ukuqamba amanga angeke ngize baningi abantu abezulu sengibahambile ngoba nami ngiyasaba ukuyitshengisa kubantu. Ngiyasaba futhi nami ukuveza impilo yami kubantu. Ngathola uthi 2+2 ngiyabhilivela kuyena kakhulu. Awu mengizokhuluma ngibona uNkulunkulu nje ozoguqula inkinga la ngoba bonke babethi hhayi siphumile isilwane bomunye baze bathi kuzomele sisembe umgodi
ube nengubo zokushintsha, simgqibe lo muntu khona befika kuwena bangeke bakuthole, kodwa azange yenzeke yonke into le, isaqhubeka le nto ngoba futhi lento le ayifiki nje njengephupho kumina, kube into ngathi ukuthi ibikhona la endlini manje, kodwa awesikhathi ukuthi uzolala udinga nje ukubona, awumboni umuntu umuntu umla eceleni kwakho so, kodwa ubuginyekile kisigcino. Ngatshela ukuthi lapho kobayi ngibuye ngilale emini, kodwa lento lebo nje endlini kuphela unyaka wonke angiwucimi ugesi, ngilala kukhanya njalo, akumele ngicime ugesi ngoba izokwenzeka lento le. Futhi bhuti ngenze i-passport ukuthi kumele ngiye ku-2+2 mhlawumbe nizokhona ukungifisa, ngizoya futhi ngingenamali. Wenza i-passport? Ngayenza i-passport, ngade ngikhokhela ukuthi ke-Swazini kumele uye nge-passport. Emhlabeni engane? Kade ngingazi ngoba ngitshela mina ukuthi nje u-2+2 useSwazini. Hayi, emhlabeni engane adinga i-passport la ejozini. Bhuti ngithe uma ngingena bhuti i-passport ku-2+2 kade ngizoya no-3,000 kade ngikuphethe. Ngina futhi bengofike ngimtshela iqiniso ngoba bengeke ngimtshela manga ngoba bengikholwa ukuthi ntambamanga ngokomoya uzobona yena, yabo, ngeke ngize ngiyomfeka ukuthi u-2+2 umuntu uma mbona ukukhuluma ukuthi liyabuya kwena kithemba. Kuzimala ngazo. Hayi mengigibela bhuti ke eTaxini, udrayiva bafuna ubushintshi ka-50 rand, mathe mengiwukhipha isikhwama bhuti angazi awaka kanjani. Manje angina-ID angina-passport namakhadi asebhenki alahleka wonke. Ngesisonto kamele ngihambe ngalo ngakulahla. Hayi nje manje angina-ID anginalutho. Imali uhola nge-app manje, sokusebenzisa i-app. Ngilenzile ikhadi futhi elinye lapha ke-apps. Ngaya khona fike ngababikela bangikhokhisa u-50 rand ngalenza ikhadi lesibili. Kodwa i-ID bengithi ngoba kunobhuti engihlangane naye noma ngeke kubale okuningi la kukamera, wathi hayi cause ngithi manje seka-apply wenza yonke lento le, wathi kodwa wena hayi beka imali kanje khona ngoba nake i-passport wangenzela, azange ngiyobambe ulayini kodwa wangikhokhisa nje imali. Wagcina esheshe imali ukuthi hayi kumele ubeke u-1.2 i-50 uzofika ungene wenze yonke lento leyo. Lo bhuti lo mase kumele ihlangane lento le qhamuka iy'nkinga vele kulo 2 months kade samele ngikhavele impilo yengane nempilo yami ngoba kusuka ngoDisemba emsebenzini besihola ngo-500 noma bengane ngibachazele ngoba nokutshontsha ngiyasaba. Ngiyasaba ngoba mina ngumuntu kubantu singase bawu-4 noma from 7,100 uhola 500. Ya mina emsebenzini bhuti bese kanjani sonke besola 500 uthi namhlanje mengingene kuy'moto zisetshenzwa sothola 500 sonke. Okay. Phinde emva kwa 4 days yabo nje esontweni siqale sawuthola ka-2 kaya ngathola kanye aqala igcine ibhokisi ithi boss hayi imali ayikho. Ngasasibona isidingo sokuthi nivuke nize ke emsebenzini, kodwa mina mase ngifika ke endlini ibhoss ifoni ngoba bese ngimuva khona lapha ke-Ponesi sebemuva iy'mpahla ziya ke-storage. Igcine ibhoss isithi hayi angivuke nami ngoba isimo sami kade sazi. Ngavuka yagcina ibhoss ke singihlanganisele la eSuperTire. Ngigcina sengingena kanjalo-ke eSuperTire ngomphathi wami. Hayi indoda-ke le, umuntu owazi ukuxongela omunye umuntu. Hhayi bhuti futhi ama-even kendlini, amakhethini, umbhede, osofa, into ey'ningi bhuti ama-microwave. Umuntu omnyama noma umuntu Ibhunu. Ibhunu, okay. Into ey'ningi bhuti ezakhe. Hhayi lokho bhuti futhi mama ngangiqala kubona umuntu onje ngoba isikhathi khona omunye othiwa futhi uRonald naye uzokufona abuze ngengane. But nabo kade bebona ukuthi bhuti yazi bhuti kade zizwana manje ngifike sengiyisicefe kubona, kodwa futhi kuphela usuku futhi sesiyazwana. Bhuti namanje ngikhuluma nawe enhliziyweni yami ngiyazi siyagcina ukubonana mina nawe. Khohlwa. Bhuti ngeke uzu-understand bhuti yabo lento yami bhuti ibuhlungu ngoba even ukuzama ukuvuka iy'bulala sekathathu Uzama. kodwa ngihlale esibhedlela amasonto ngiphume phinde futhi angishoni. Angazi ukuthi yini njengaka bhuti engayimbathiswa mina cause angaze ngitshontshe bhuti futhi qamanga ngiyakusaba ukutshontsha. Hayi ungakwenzi ukutshontsha.
kodwa impilo yami bhuti ayihlangani. Into engibhuti ngitshela yona, ukhona omunye oyokutshela ngami, otshela the same thing isithole sami ngami. And bhuti angazi yini le engaka mina enginayo, angazi ngoba Okay. abo sengibhale ukuthi ngizoya kuyena ubaba lo alahleka yonke into yami, ngagcina ngingasayanga kuyena ngoba ngithi hhayi ngizoya kuyena ngifike ngimbikele, ngimchazele because into engiyifisayo mina bhuti ukuthi ngithole umuntu bhuti ozongihlamba bhuti, avule ney'nhlanhla zami, ngikhone ukuthola umsebenzi ongcono ozokhona ukuthi ngiprovide iy'ngane zami ngoba le ndala ingane iqala isikole nje ngoJanuwari next year. Iqala nje bhuti isikole next year, imali engiyiholayo ayikho. Number 2, umqondo wami bhuti. Manje bhuti unganginika manje phela ukuze ngihambe ngiyolifunda ukuze ngibuze ama-answer sasekuseni. Ngeke ngize ngikutshele. Ayibambeki into. Ngeke ngize ngiqambe amanga. Kodwa isibalo emsebenzini asishaya. Kakhulu bhuti. And bayathembela yabo nje bhuti manje mawuzongena eSuphathaya Westmead, ungene kuma-reviews uzombona umusa. Bayabonga belungu amaNdiya abeZulu, bayabonga into engizenza kubona amasevisi, bayabonga. Kodwa isigcino mina impilo yami bhuti imile. Okay. Into edala ukuthi sagcina ukubonana yini, usaba ukuthi Abantu umuntu engihlangane naye asiphele isikhathi esincane sengisicefe isajike yabo bese aphuma kuwena. ya iyona into engiyaziyo leyo ngempilo yami, angilazi nabantu. That's why ngihlala ngedwa nje endlini, angilazi nabantu. Okay, ubaba wakho uphi manje? Ukhona sihamba still, une-family yakhe khona. Kodwa nithintana nixhumana. Ngiyamlandela mina, ngimfonele abe umuntu othembisayo. Uma engafonanga ngiyaphinda fona. So wenza kanjena Because kubantu abangibuzayo ngabazali bami ngisibashona, ngoba vele nami sengize ngingababulala enhlizweni bo-2. Mina ngiphila nginamanga nabo kodwa bakhona and okubuhlungu baney'ngane nabazukulu but ezami iy'ngane abazazi. Kubuhlungu phela, kubuhlungu. Manje yabo nje imali kade nginayo angiyazi phela kanjani, kodwa ngisasele 400 manje, kodwa kumele ngiyiqede inyanga. Khona vele usisi engitshela naye uyangibhekhapha angiboleke imali mase kuphela inyanga, but kubuhlungu because naye isigcino one day uyogiya ngayo usisi nami nje abanye abantu. wena asuka esephuma kuwena. Okay, senza kanjena mfethu ngoba nami ngithanda ukubona usukhala yabo. Hhayi bhuti, baxolisa. Hhayi nokhululeka. Senza kanje. Uthi uBus2 nami personally ngiyakholelwa kuyena. Sizogcina sifikile kuyena. But ngenxa yokuthi kukude kaMhlabalingane. Mengisuka kaMhlabalingane ngathi uBus2 ngivuka ekuseni ngo-3. Ngifike kuyena ngabo-9 kahle ku-5 hours ngakuyena. Ngifike ngimshuthe, si-relax sihlale bese ngiyabuya omunye 5 hours lo. So ku-expensive lokho ukuthi ngathi asiye kuyena. So into engizoyenza sizoya kuKhathazile la eMaritzburg. Nayo uKhathazile umuntu engimthemba kakhulu osebasizile abantu abanenkinga efana nawe, wakhipha iy'lwane nabantu abangathutha umuntu akanalo idlozi, akasazi isibongo sakhe, uyakwazi ukwenza into enjalo ngoba nawe angisho ukuthi ukwenza lokho kodwa ekugcineni kuyofanele wakhe isibongo sakho. Ya bhuti nami ngikhohlwe ukukutshela lokho, anginalo-ke idlozi. So kuyofanele ngelinye ilanga wakhe isibongo sakho, but-ke enye i-process-ke leyo ikhona into yokwakha isibongo but not everyone afanele ayenze. Uyenza kwasekuphoqa. Mhlawumbe futhi uthanda dlozi kanti unalo. Ikhona bhuti. Livalele ilisilwane lesi. Ngoba bhuti angifuni ukuqamba amanga. Ngiyabhilivela ngihleli njalo ngithandaza. Kodwa into engisho ukuthi khona idlozi ngoba angikaze ngize ngilale ngadlile.
ngibuka lokho nami ukuthi uyasebenza kunjani, abelungu bakholelwa kuwena. So sizoyakhathazile, bengifisa kube this week. Manje inkinga emsebenzini usebenza kanjani? Bhuti, anginayo inkinga mina. Uma kuthi kulungeke impilo yami bhuti, akho nkinga khona, ngizokhona ukucela noma ngisanda kuqala khona. Okay. Nami-ke kufanele ngiqale double check nokhathazile. Sizakhathazile senze konke lesifuna kwenziwe. Ukhathazile-ke into ey'fana nalezi uku-charge-a imali engango-3,500. Nami senginamahloni ukuthi ngizothi akakwenzele mahhala. Sengihambisa abantu abawu-2 kuyena, ngabacela ukuthi abenzele mahhala. So yabo ukuthi nami sizohleze ngifika la bantu ngithi abenzele mahhala, yabo ukuthi naye ugcine engasayibambi iy'ncingo zami. So angazi-ke leyo soyimisa kanjani, angazi soyimisa kanjani leyo, but nababukayo oyokuzwela uyokuzwela. If akaqhamukanga sizobona siyimisa kanjani. Nami angazi ngizobona ngithini, but for angenza kanje, ngizoyifaka i-account number yami la, nenamba yami yocingo, i-account number yaCapitec lena, nenamba elinkiwe noCapitec, futhi iyafoneleka futhi iya-WhatsApp. Sengenzela ukuthi if ukhona othi yena angasilula isandla, angiyithandi lento yokuhleze ngicela abantu ngezinto, ngoba i-create-a impression yokuthi umuntu uzofika la bese samcelela, kanti nabantu noma bebuka la baney'nkinga zabo nawo. Njengoba nawe ububuka amavidiyo, uney'nkinga zakho nawe. So angiyithandi leyo, ingakho ngisuggest ukuthi at least abantu abajoyina i-membership, loyo 59 rand noma u-YouTube ethatha imali zakhe, kodwa-ke mhlawumbe u-34 rand oyogcina ufikile, sikwazi ukulelela abantu ngokufika kwey'nkinga zabo, because ngiyakholelwa mina ebantwini, ngiyathanda ukusiza abantu yabo. Into ngisola ngazalwa nje, I think into yami nokusiza abantu. Ngoba ngimbonile ubaba lo osanda kumsiza benoma. Oh yes. Part 1 no-part 2 no-part 3 ngikade ngiwulandela nawo. Yeah, so angazi, but mhlawumbe uNkulunkulu sidala ngendlela engafani. So sizoya-ke ku-2+2, inamba yakho ngiyayazi, nawe nayo yami. Ngizoku-check-a around lwesithathu. Mhlawumbe kungenzeka siye testing, ngizobe ngenkantolo. Mhlawumbe singaya Friday, noma ngi-check ngoLwesibili mina. Singaya ngoLwesithathu, singaya noma ngo-Friday, but sizokhonfirma nawe ngoLwesibili. Ngoba into ebalulekile kuqala-ke ukuthi lo ukhathazile kumele afike akuhlolele. And sizoyizama ukuthi siyishuthe le ndlela noma ngesikuveza wena, ngoba namanje sikufihlile, noma unganankinga nokuvela, but sengibukela ukuthini emsebenzini ungagcina sukuthi abantu labo bekukhomba yabo, ngoba amavidiyo aba-all over. Ngelinye ilanga uzovela usu-right. It's better at least usu-right yabo. That's why ngisho mina ukuthi hayi no, wena ubuthe wona nkinga nokuvela, ukuthi mina ngizocela ukuthi ngikuvale, sizokuvula ngelinye ilanga. So ngizokhuluma nawe ngoLwesibili, silabo siyanini, ngizokuhambisa mina mathupha, siye lapha ku-2+2 unokukhathazile, bese u-right, sesingaya-ke ku-2+2. Azi why ngisho njalo? Kuyenzeka empilweni ukukholelwa kumuntu kanti vele nedlozi lakho likholelwa kuyena. So the fact ukuthi wena uyafisa ukuya ku-2+2, vele first kugcine sikwenzile lokho, naye futhi ngizomtshela ukuthi kunensizwa kanje, ngoba bhuti 2+2 nayo insizwa engikwazi uma ngikhuluma nayo, sikwazi ukufika ku-solution. into engiyikholelwayo ukuthi ngiyafisa ukugcina ngimbonile, ngoba mhlawumbe noma ucabanga noma ukumbuka kakhulu, kodwa even emaphupheni besefika afuqa ngamase kabili kwenzeka lokho. Ngakho nami ngingakufuna ukuthi siyivale ithuba lokuthi kufike kuyena, naye ngizokhuluma naye. Ngiyamazi insizwa esikwazi ukuthi sesikhuluma into yethu igcine iye phambili. Baningi abantu esibasizile nayo 2+2 ngasese, baningi abantu esibasizile nayo nokhathazile ngasese. So sizoyenza-ke le process le, akuhlolele udokotela. Uma egeja ekutshela into ongazazi, uzositshela ukuthi hayi no, uyageja. If akutshele zikhona, uzobe ku-better, ngoba
kuzobe kusiza phambili ukuthi next step silungisane inkinga yakho. Yeah. Ngoba kumanje kule process ayenzayo nomunye usisi wala ePine Town, kodwa uhlala ePine Town, kodwa yena wale kule ndawo le kwaSikhaweni. Yeah. So ividiyo bayibonile abantu, same process efana neyakho, but sihluka ngama-version phela, ngiphuma umndeni owodwa, ngeke kufane konke. Yeah. But mina nginayo i-feeling yokuthi wena into zakho zoba right, bonke la bantu abaqhelelanisa nawe basazobuya. But sengilahlekile mina ithemba. Ya, ngingalahleka ngoba wena usuyibuka personal. Ubabo nalo msebenzi lo ingasasanda kuwuthola. Yes. Bengijabula ngithi hayi sishintshile impilo. Kodwa imali mayingena iphinde futhi ihambe kanjalo. No, kuyiqiniso isilwane siyathatha vele imali. Siwenza ngisho uhola 100,000. Uzoyibona ususe 1,000. Vele sisebenza kanjalo. And whoever ufaka sona, if efaka lenhloso ukuthi thatha imali wena, uyena ozophumelela. So kufuneka sigeneralize kakhulu. Uphathi 1 lo, uphathi 2 sowenza khona this week. Ngiyazi ukuthi uyasaba ukuthi mina nawe But ngiyabhelieve la ukuthi soqhelelana. Either way, wenza sakhala. Ngisho mhlawumbe mina sengiyazama ukufuna ngisakutholi. Ngizokuzama ukuze ngikuthole. Ngoba kuyenzeka yazi sometimes umuntu kuye kubaleke yena. Uvela ucike nawe ngendlela yakho. Kanti lento le isiwenza wena ukuthi ungasatholi usizo. Wena manje bese ngifisa ukuhamba manje ngibuyele emuva. Ade ngabona ukuthi no sengeze ngasigibela ngeza la ePine Town. Inkinga yazabo la ePavilion. Yeah. Mhlawumbe bazobona abantu abazi umgaqo uyakhandwa. So imoto vele zime kune traffic. But yeah, ngiyabona ukuthi sihlanganile ukuhlangana kwethu akungapheleli lana. Ngeke ngithi mina asihluleke sizamile. Ngiyacela. Ya, asihluleke sizamile kodwa ifuthi isilwane sikuwena njengoba usho. Nami nginakho ukuthi sona kodwa ke phela ngifundisa mina inyanga umuntu ozoyenza. This why ukuthi uba2 ngimkholelwa into kanje. Sengibone kwaningi abantu asebasizile behind the scenes. Why ekanjalo? Naye uyisayoni njengawe. Unayo element yokuthandaza. Mhlawumbe bazobona abanye ababukile amavidiyo akho ukuthi uyathandaza kakhulu egoqweni nokuthwala manana nokumbona khona. Yes. So into yakho uzoyibeka nje ubala nje. And nawe uzoyibona if uyiyona. If ungayona, ngiyamthanda umuntu okhuluqisa hayi no, udokotela uyageja. Kuze singasebenzisi umuntu kanti uyageja. So mfethu ngicela le video sivale ingazi wenda kakhulu. Isiyabheka futhi 8 minutes manje nabantu phela idatha bakhala ngedatha. Kodwa ke bafowethu unenkinga zezilwane, unenkinga namaphupha amambi, inento ezikulala ebusuku. U2 ngiyamrecommenda kakhulu. UDr. Khathazeni ngiyamrecommenda kakhulu. Khathazeni iprice yakhe ngiyayazi u-3,500 ukulungisela inkinga efana nalezo. Angimpromote ngoba ngifuna ukuthi nigcwale kuyena. Cha, mfanele silikhuluma. Ngimpromota ngoba ubasizile abantu phambi kwami. Nabanye bayofakaza la emavideo ema-comment section, abanye bayofika. Ubenzele abantu phambi kwami ngemali engu-3,500. Usually ke inyanga selikhokhisa ama-million manje. Akutshela umuntu hayi ufuna 50,000. So if umuntu engakwazi ukushintsha impilo yakho ngo-3.5 and iphinde simcele thina asizele abantu for free. Nami ngeke ngingabe proud ngomuntu kanjalo. Njengoba nawe asazi ukuthi sisize kanjani ngoba nami senginamahlolo ukuya kuyena ngithi dokotela nangomunye umuntu. Ugcina siza hayi into le imefona sayibambi because nawe phela umsebenzi waphiwa amathonga akhe ukuthi uyophilisa ngawo. But ke asivale ivideo. Sohlala futhi ngokuzayo part 1 lo part 2 uzoba khona nje very soon. Ngiyacela futhi sibekezelelane emafonini yabo nje kade befona abanye sibekezelelane. Sometimes uyafona ngisevidweni angikwazi ukubamba semthanga. Eswa ngithi mina if une number straight to the point ku WhatsApp send voice note. Uma une email address level la send i-email ufile number yakho. Yabona manje ahlamba over 30 ama-emails angena ngosuku. Abanye ke sishaya ukuthi bakude kufanele ngitravel ngiye kubona. So yabo ukuthi lento le kahle kahle isigcina mina ikufile aba-experts. Hence ngithi mina ngicela lo number wethu nobuwo wonke ama-adverts adlale ukuze nathi sikwazi ukuthola something from YouTube
nabajoyina membership bayijoyine, kube lula bafethu. Ngiyafisa le ndlela le siqale sisize nje abantu ngendlela okuyiyona, ngendlela eyiqiniso, singabe nje ubuqhophololo, ngoba nami angeke ngize ngifune ukuletha iy'nyanga engingayithembi, ngoba iy'mpilo zenu lezi nonakala into ey'ningi. Mfethu, ngiyajabula usihlanganile, ngiyathemba ukuhlangana kwethu namhlanje kuyisiqalo esihle, okuzayo kuhle kodwa impilo izoya phambili. Ngeke ngithi mina-ke ukuzama kubalulekile than ukuthi uhlale phansi ungenzi lutho. U-one no-one wenza u-two. Angithi ngithi till next time, stay blessed. Siya u-road to 100,000 subscribers manje, sina 55,000 bafethu. Izandla phezulu, siyabonga kakhulu nge-support yenu. Sicela manje subscribe. Uma ungabe usubscribe-ile, ngicela usubscribe, ngicela usubscribe. Ebese guys, nayi into ebalulekile. Uma ngabe uyakuthanda ukubheja, cela u-create i-account yakho no-EasyBet bafethu. I-link ikhona la i-description, noma uvele uthi www.EasyBet, ufake i-promo code LOVE50. Ngiyawabhala ama-details la, ngicela ukuthi create. Uma ngabe ubusebenzisa amanye ama-account, sebenzisa i-EasyBet. i-EasyBet was South Africa, usimple, kamnandi, ubheja kalula, kulula ukuwina. Kulula kakhulu ukuwina bafethu EasyBet. So ngicela ni-support ngoku-create ama-account enu, nidephozithe, nidlale, nithole ama-free voucher. Kumnandi kakhulu bafethu. Into mesafika-ke inezinto ezinhle ey'ningi, but EasyBet ngicabanga ukuthi ohlukanisa u-2 years or 1 year ukhona. So bafethu, ngicela ni-create ama-account enu bafethu. Ngiyacela nidephozithe bafethu, nidephozithe bafethu, nibheje, nithole ama-free voucher. Bafethu, angithi ngithi next time, stay blessed.